I rebuke So bangcwele, kuthi verse uthi ngibayale and chasten and discipline. Ngakho ke shisakela uphenduke. Therefore be zealous and repent. Bheka ngimi ngasemnyango, ngiyanqonqotha. Behold, I stand at the door and knock. Uma umuntu ezwa izwi lami If anyone hears my voice avule umnyango and opens the door, ngiyakungena kuye I will come into him ngidle naye and dine with him, naye adle nami. And he with me. Onqobayo To him who overcomes, umnika ukuba ahlale nami I will grant to sit with me esihlalweni sami on my throne, sobukhosi with my Father on his throne. Yes, ngihlale nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Onendlebe makezwe ngokushiwo uMoya. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Yes, iBhayibheli lami lithi ke lo ngiyamnyango ngiyanqonqotha, uma umuntu ezwa izwi lami makavule ngingene, ngiyawungena ngidle naye, naye adle nami. So namhlanje sizosho ngesikhathi esincane esisele sike nalo lokhu namnikele impilo kaKristu Jesu, bafowethu, na sike njengoba nikele impilo kaKristu Jesu, phendisani kuNkulunkulu. Uma niye nizwe imiyalo yakhe abesineyale, iBhayibheli lami lithi lo nqobayo, lo nqobayo uthi mase ezizwile bese wenza waguquka, uyawuthola umvuzo wakhe mhla inkosi uJesu buye emhlabeni. Ngoba bangcwele, asimkhonje uNkulunkulu engaphinda abuye, uzobuya ezolanda ibandla. So nawe ujabulisa ungaphuma la, so isikhathi sokuphuma lana, uhambe la ngaphandle, abantu bafike bakubona ukuthi no, siyamazi brother bani, uchintshile, uguqukile manje, uwamukela uJesu, wangena empilweni yakhe, waphila, wabusa kuye ngaphakathi. Manje sibhekena ivesi lokugcina, uGenesis 32 verse, Genesis 32, Genesis 32, Genesis 32 verse 22. Sizihloko uJakobe bambana noNkulunkulu. Wrestling with God. The title says "Wrestling with God." Yes, uthi verse 22, wavuka ebusuku wathatha umkakhe ababili nezinceku zakhe zombili nabantwana bakhe abayi-11, wawela nabo ezibukweni ekuthiwa yiJaboki. Wathabatha wawelisa emfuleni, wakuwelisa nalokho anako, wasala yedwa. UJakobe wabambana naye umuntu kwaze kwasa ebusuku. Esebona ukuthi akamhluli, wathi wathinta esinqongeni senyonga yakhe, waphinyezeka ukuba uJakobe esinqongweni sakhe, waphinyezeka uJakobe esinqongweni senyonga yakhe esibambene naloyo muntu. Wayesethi, "Angihambe, ngokuba sekuyasa." Kepha wathi, "Anginakuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga." 27 Wathi kuye, "Ungubani igama lakho?" Wathi, "NginguJakobe." Wathi, "Igama lakho sekuthiwa uJakobe."